Thokozani bogogo Solomon lo phansi Mampondweni Eastern Cape kwaPhulazi Mthakathi. Hey bogogo, yabona nakhulunywa ngokunzima empilweni kunzima. Le video lena ngiyenzele insizwa, le video lena ngiyenzele obaba, le video lena ngiyenzele obhuti, not osisi, not abantu besifazane, not females. Kunabantu engifuna ukujula kakhulu ngikhulume ngayo njengomelaphi wendabuko, umuntu lo sebenza ngabantu labahlukile. Bafowethu ngifuna ukuthetha nazo insizwa. Yabona bogogo, mangabe uyinsizwa uthola ukuthi kwesinye isikhathi ugane umuntu wesifazane onemali, kuzoba mnandi vele ekuqaleni, kodwa khumbule akwenzele yonke into, akusize lapha nalapha ube nako konke. Yabona nasekufika isikhathi sokuthi lento iphele kanjani na, lento ibinihlanganisa uthando. Kuba muncu bogogo, kuba muncu. Ngisho nje eyihlangana nenkingi uyibona indoda thokoza phehla ixhomeke kumuntu wesifazane ngendlela esabisayo. Yebo gogo, yebo mntu omdala, kunjalo salukazi. Kuphinde okay, anithi wrong lento le, kodwa nithi insizwa ake ziqaphele zibheke. Uthola ukuthi ngesikhathi omnye okay akenzeki konke, akamnandi asayibhenefithile, uba into nje ukutsalwa kanje, abe lekhala elikhulu ngekani njengami, njengeli lami ekhaya. Bogogo bafowethu, asithande nokubheka, singabalaphi. Mina njengoSolomon nginayo into yokusiza indoda ethi iya-applya izinto azipopi, iyazama. Akusekho indoda ugana umuntu wesifazane uthola ukuthi uzama nokuzama sojabulela le mali yakhe nje ngalo ukuthi yonke into yakwenzela yonke into. Yes, makumandi inhliziyo isesemafutheni, kumnandi kwenzelwa, only if you are useless man. Yayiva uzomandelwa ilala ingqondo ukuthi phakama uzame ngapha nangapha. Asibuyele empande zababa omkhulu, insizwe ezingasizakali azingalahli ithemba umuntu ayilahlele emntwini wesifazane ukuthi ufuna ukuzuza. Emntwini wesifazane unako kwakho, ungenako kwakho, kodwa ubuzazi ukuthi ufunani. Angithi wrong mina ukugana abantu besimame abanemali, into kanjalo, but izinsizwa iyanishaya lento ngoba ekugcineni nigcina nisehluleka, niphume ningenalutho, niphume niswela, bese kulapho umuntu efuna uconsulting yangake. Sekubuyile umqondo ngithi awusenalutho, wasafikeleli nokuthi ukhokho kwasesigodlweni emakhosini. Iyathanda ukugeja zinsizwa. Le video le ngikhuluma nani kabi ngokukhulu, not kabi, ayikabi, ngokukhulu ukuzihlisa. Ngokuzithoba uSolomon lo otholakala ku-072 744 7804. Ikhona into yokuphila yokuthi ungathi so relationship omandelwe yiyo ophila kahle kuyo, but sikunikeze into engazama ukuthi ikhanda impilo yakho ngcono, uzuze lento oyifunayo. Hayi izinto za magic, angisebenzi nge-magic, ngisebenza ngempande amakhubalo. Siyakwazi ukuthi ngifaka into egazini, into ephile, yenze lento oyifunayo. Makhosi ngiphansi Eastern Cape Unity Park Mampondweni LCC 072 744. Bafowethu akho mandi ngempela. Yabo le video le nginesizathu ngiyenzile. Izinto esihlangana nazo esigodlweni, ziyathanda ukudida. Gogo thokozani. Amen.